Our verse of the day namhlanje, incwadi yokuqala kaPetro chapter 5 verse 10. Sanihluphekile isikhashana, yena uqobo uyakuniphelelisa, aniqinise, aninike amandla, anisekele. Lona verse namhlanje kusena sivuka ngalo: senihluphekile isikhashana, yena uNkulunkulu uqobo, uJesu Kristu, uyakuniphelelisa, uyakuniqinisa futhi aninikeze amandla, aphinde futhi anisekele. Into engiyithanda ngaleli verse ithi nje okwesikhashana senihlupheka, bese yena futhi aniphumelelisa lo nkulunkulu, aniqinisa, aninikeza amandla. Kusekwesikhashana sisahlupheka, kusekwesikhashana sisadlula osizini, kusekwesikhashana nje sisibona inyembezi emehlweni ethu. Lithi iBhayibheli, "Weeping may last only for a night, but joy is coming in the morning." It is just for a moment. Kusekwesikhashana nje sidlule imene inzima, sidlule ezintweni ezikhalisayo, kusekwesikhashana. Uthi futhi yena uqobo lakhe uyakuziphumelelisa uma sesidlulile kwesikhashana eyintweni ezisihluphayo nezisikhathazayo. Yena futhi uzosiqinisa, asinikeze amandla, asinikeze amandla okunqoba futhi. Ufuna ukusho njalo namhlanje ekseni, noma ngabe kuthiwa yiphi impi oyilwayo empilweni yakho njengamanje, noma ngabe kuthiwa hlobo luni lwesimo obhekene naso, kusokwesikhashana nje, kusekwesikhashana udlula kuleso simo odlula kusona. Okwesikhashana, okwesikhashana nje ubhekene nosizo obhekene nalo, okwesikhashana lezo nyembezi zigobhoza emehlweni wakho, ubuthongo obungafiki, ungakwazi ukuthi uzolala kanjani ngoba ucabanga isimo sakho nezimpo obhekene nazo empilweni. Okwesikhashana nje, kodwa nje mase kufika isikhathi futhi uNkulunkulu uzokunikeza amandla, akuphumelelise, akuqinise, akwenze ukuthi udlule esimeni sakho. Ungalenzeki iphutha lokuthi nje into yesikhashana ivele ikwenza usuke uNkulunkulu ngoba nje usadlule entweni yesikhashana. Okwesikhashana nje abantu besakuvukela, ungashiyi uNkulunkulu ngento nje yesikhashana obhekene nayo nodlula kuyona, bese uvela udedela uNkulunkulu, ulahlekelwe yikhona konke onakho ngoba nje usadlula esimeni okwesikhashana. It is just for a moment, it is just for a while. Hold on, hang in there, bambelela uNkulunkulu, ungasuki kuye, thandaza nje, ubambele, ubambelele kuye. So kwesikhashana nje, okwesikhashana udlula esimeni odlula kusona. Yithi uphakathi uthandaza, ufuna uNkulunkulu, umfuna uNkulunkulu esimeni sakho, ufuna ubuso bakhe osizini lwakho, umdumise uphakathi esimeni. Ungazi ulinde ukuthi size sidlule isimo ngoba usesikhashana nje, okwesikhashana, okwesikhashana. Just wena seek the face of God in the midst of your situation, because it is just for a moment. Sizodlula lesimo obhekene naso. Ungalahlekalani noNkulunkulu, ungaluzi relationship noNkulunkulu ngenxa yento yesikhashana. Ungamthuki uNkulunkulu ngenxa yesimo sesikhashana esizodlula nje. Share with me your verse on 065 933 7172. Ngitshela ukuthi liphi ivesi ovuka ngalo namhlanje kuseni. Ku Facebook, Mega Grace Hour on Vuma FM. Good morning. Vuma.